Yebo baba. Ngabe ukhona ubaba uSporo? Hawu akekho nkosi yami usawubuka amatoho ngapha. Oh hayi womlayezela ukuthi ngike ngafika ngathi ngizombona man. Imayelana nani baba? Ngabe kunje inkinga kubo? Hayi bekuyindaba nje zamadoda kodwa akakusena nkinga sengibuye ngimbone uma ekhona. Usiyomtshela ukuthi bekufika uJames. Okay baba, hayi cha ngizamtshela. Hayi nisale kahle. Siyabonga baba uhambe kahle. Bahlupha nabantu. Babona indlala inje. Babe bakuphazamisa indlala ime ngobhoko la ekhaya. Hey. Hayi kuyenza njani? Hey. Lokhu nje bayasiphazamisa. Bayasiphazamisa. Hey. Eish bayathanda ukuphazamisana abantu. Sengibani ke futhi manje loyo? Hi, Nkosi yami. Hi. Umuntu udla kabuhlungu nje. Hi. Hayi. Oh, makhelwane. Yebo makhi. Hawu, makhi. Ngifika kahle. Ngiliwa. Makhi ke. Hawu makhi, phaka sidle, phaka sidle makhi. Hayi ngeke kulunge makhi. Hawu, Sekuselela abantwana. Hawu makhi. Makhi. Hayi makhi, nginenkinga mani. Umuntu Ungakusiza ngani, ungafika ngathi makhi ngathi usonto e-ZCC. Usho nje makhi. Ngifile phuza indayela makhi. Hawu ngijiqatha ngey'mpunu zashukela nje zibe zimbili nje. Hawu makhi, hayi kuyabheda makhi. Uyabona nje la. Hawu ngeke kulunge impela makhi. Basele nje babili iy'mpunu uyayibona nawe. Zimbili abantwana bazobuya badle nesikolweni makhi. Ngizokuthi nje ngithatha kancane. Hayi ngeke kulunge impela makhelwane ngeke. Hawu makhi ngiyobona. Hawu makhi babili phela abantu abami. Bazobuya bedle nesikolweni. Abantu abasenanhliziyo madoda. Hayi ngeke kulunge makhi. Kuba usheshe wafika besoncenga nakule nyanga. Manje seyiphele yona vele. Eyi ufika kabi makhi ngiceda kuqedela. Kuyabheda. Seyufike kabi kuyinandosi le ungayiboni sekuphela. Sekuyinandosi ne. Shothi ke makhi umuntu uzalwa ngumfazi makhi. Hayi cha phephisa makhi kuyolunga ngelinye ilanga seyisondele seyizawuphela inyanga. Akusekho nje kusele makhi okuncane nje. Hawu makhi buka ufika late kuphele kona makhi. Phela kona ungabonile phepha bekuyinandosi le makhi. Ah makhi uphila kamnandi. Bekuyinandosi makhi ngiyakutshela nje. Hawu makhi. Hawu uyakuthanda umyeni wakho makhi. Nguye wonke lo. Hawu yimi lo makhi. Hawu makhi ma mangathi nje kuthatha. Hayi ngeke kulunge impela makhi. Makhi hamba impela makhi yokucela kulo makhelwane hamba ucela ngapha kaSibiya. Ushukela baholile bona bizolo beziyi-15. Baholile thina phela sihola ngale laqolo leliya. Okay makhi. Hambe kahle makhi. Kuyolunga ngelinye ilanga mntana mama. Hey, oh, hayi. Hayi ngizokubona makhi. Siyabonga makhi. Ehhe. Hayi. Naso. Hey. Umuntu akuphazamise nje usadla. Hey, nawe nkosi yami. Engosindela wena. Hey, andaba izinto engizoba inhlekisa kulo lonke lelo lizwe. Nkosi mina ngibhizi ngidlala namapapa namashukela nemanzi la. Hey, bayabona ukuthi akunalutho. Hey. Isimo sitshekile. Papa namanzi ushukela. Uzokwenzani? Akekho ozongibona mosovela. Babonile inyama ngiyadla lapha. Bengizoyinhlekisa kulo lonke lelo kishi.